Africa my continent se-Africa kuyi-South Africa kwaZulu Mgungundlovu district lana kusemshwathi sendaweni yesigameko injasuthu Yebo. leli gama kwakwenze njani leli gama kuthiwani yini lithini le gama Anginawo umlando wayo ngalo ndlela. kodwa nilibiza kanjani nabantu bakhona kuthiwa yini Ngangijwayele nami kuba ngihlala le area ngale. oh nawe awuphuzi lo mfula lo Ngiphuza kulomna. Shuthi ngeke kube umngeni, uphuza umngeni. ophuza umngeni kumaskane ophuza umngeni ngenhla nawo Yebo. right Africa my continent ngiyakhumbula ukuthi ke sike sakhuluma ukuthi indawo yesigameko le emasontweni ambalwa edlule kwenzeke umuga kwenzeke isiga kwagcina kuminze abantu abawu3 ngenhlanhla kaNkuluNkulu sebetholakele la kubantu ababili bazongcwatshwa nje kuleli sonto right ulesithathu lwesithathu lo kusasa bazongcwatshela kuphi la beqhamuka khona cathi ko Eastern Cape sokuzosuka i-transport la abelungu iba provide nge-transport uba abasebenzi babo ukuthi bele boba support. Hawu ngisazolandela kahle ke sithola ama details akhona Yes. kodwa ke esizokwenza namhlanje ukuthi nansi lensizwa iwuhlalo osomabhizinisi abahweba ngotshwala kodwa ngoba ngiyibeke eduza kwamanzi ngenze ukuthi kungaphuza utshwala bengaphuza utshwala bephuza amanzi Bephuza amanzi. hayi utshwala kodwa ke emva kwesigameko into ebesingaze siyithinte ukuthi ukudla zimpahla zokugqoka zingubo zokulala yipontshi akaze sikubize lokho njengamanje nilethe ukudla sazosuka siye lapha eholo nenzani No, into esiyenza silethe ukudla ingubo konke nje wasendlini from ama-curtains, imicamelo, insipho, amathawula okugeza. So nje almost A to Z sibanikile Oh, yes. abantu yes. Sabavisita almost every 2 days siyavisita sisukudla sibaphekele sabahambisela ama-food parcel. oh yes Yes. Africa ke sithi ke njengamanje fihla ihlazo kamakhelwane yakho sesiyamemeza manje siyamemeza sithi one impahla zokugqoka azizila one impahla zokulala azizila one ipontshi azize ukudla tin staff noma yini asikulethe la so thini zonika ama details alensizwa nizongithinta ngendlela yakho khona bese ninika ama details alensizwa kuze akuze ufonela bona na ufonela alungile abakulethe ukhuluma nabo nakhiya manje sesizothi ke manje fihla ihlazo kamakhelwane wakho sizoyikhuluma indaba yomncwabo kodwa okwamanje nayo yonke into bafowethu asifihleni ihlazo lomakhelwane bethu la kwenze kumuka sekuyithina ke manje kufuneka ukuthi ke sifike nengubo okay vele uKhisimusi manje sekuKhisimusi asifike siphethe uplastic Yes, and sobenzele iphathi ngomhla ka25 sobabhizinisi bophezela ukuthi sibe nabo sibenzele iphathi la eholo sizama uorganizer ama-artists omaskandi ukuthi bejabule bengafili left out. So that's one of the initiative wasethe ukudla nje sisekhona sikanye nabo until festive yonke nje. Nihamba noyena ke nobani emasifika Okay, saba noyena ikene saba no spa no somabhizinisi ke abahlukene from koThekwini koMaritzburg koMpangeni ukindawo so sihlangene sisonke nje siKZN somabhizinisi batshwala. okay manje ke asihambe siyobheka lapha eholo ukuthi yini le abayiletha lapha ngoba basaku stocka lapha eholo I thank you Okay, thank you. abantu botshwala namba wena ke namba futhi ke sibazongena imizi bethi door to door namba okay ngeke ilunge lento yakho lapha izwenza njani lokho lento sesiqhingi sese-island hayi buya lokhusi ingcono ngapha oh jwalo kweqintanga Africa my continent Africa my home say Africa kuyi-South Africa kwaZulu Mgungundlovu district la kusemshwathi uzokhumbula ukuthi kwenzeke isigameke emasontweni adlule la lana izulu isikhathi nje esincane kwavele emva kwalokho kwaguguleka imizi ethize kwaba nabantu abathathu abagcina beminzile kodwa ngenhlanhla kaNkulunkulu bagcine betholakele noma besebebhubhile uma kunjalo ke sekuthiwa ke imvelo isimeme wonke umphakathi wonke umuntu ongabamba njengamanje ke la sinodadewethu la nabo bathe mabebona lesa sigameko bathi nababeze bezobe kuthi ubhobho kuthiwa kudlulwa ngendli yakhiwa sithi fihla ihlazo kamakhelwane wakho dadewethu awusho ubani lwesimnayi Gama nguNonhlanhla ngwakamchunu ngisebenzela inkampani yaka Heineken.
Oh, setshwaleni lapha. Yebo. Okay, nenzani lapha? So thina obviously sidayisa izinto lezi eziphatha abantu kahle, kodwa siyikhampani responsible esithi simi nje kungumphakathi esiwusebenzelayo. So njoba sila namhlanje sithi nathi asolule isandla njengo Heineken ukubambisana nomphakathi waseMshwathi emva kwesehlakalo esihlile. Lana njoba behlisa impahla nje asambe sibheke ngaze sikhulume usithathe through sichazele ukuthi ngesikhathi inizwe ifika nini ikholi nicabanga nini lento leyo ukuthi nani nizobeka. Yebo. So akazi babafuna Woza nalo nje Okay. udaba Oh, so thina sithole ikholi kwi-association Yes. yase KZN esebenzisana nayo yama-tavern. Yes. Esidayisela i-product yethu. Yes. So bathe mabesitshela befona ukuthi hayi sisiNhlanhla nasi isimo la eMshwathi kwahleke nathi sisibonile sasesathi hayi njengo Heineken siyafisa ukubambisana nomphakathi nathi silula isandla sibone ukuthi singasiza ngani. Umphakathi ke wasuyasazisa ukuthi yiziphi idingo abanazo omama ingane ama-formula ukudla sasesithi ke asihlanganise nathi sizolula isandla kumphakathi wangakithi. Siyabonga kakhulu bafowethu mhlambe le gross ngoba belokhu behlisa nje sinithe ngingacishe kuba abantu abangake nikwazi ukuthi ngiyabheka. Siyabantu abawu-100 esihlangene esingakwazi ukuthi sibasize sihlangane kanye nenkampani uSpa ngoba noSpa uyi-customer lethu. Yes. Sasesiya kubona ukuthi Spa sizonikeza imali sikwazi ukuthengela umphakathi wethu noSpa wathi hayi Heineken asakwazi nathi ukushiya ithuba basixhasa futhi sahlanganyela uSpa noHeineken wase-KZN. Siyabonga kakhulu kuthiwa mawuya ngapha eStern Cape kuthiwa ihashi lokuphiwa libhekwa amazinyo okusho ukuthi ke okuncane okuthathwa kubeka phezulu kwetafula kuyawenza umehluko. Manje angikwazi ukunincoma kahle ngoba mina ngisebenza no transport road safety manje le sibuye siphambane la. Yasiphambani baba Mswele. Thina njengo-Heineken siyinkampani e-trader responsible. Yes. Nathi kunama-campaign ethu nje esiwenzayo ukuthi uphuza responsibly mase uthintile awungene emotweni. Yes. Uhlonipha imigomo nenqubo yase-South Africa. Unithi nina abantu abaphuzele phansi kwezihlahla abantu abaphuzele ezitulweni engaphuzele emgwaqweni. Phuzela nje ekhaya ungangene emotweni mase uphuzile uhlale nje nabangani bakho kahle ethaveni uwalk uye ekhaya ungangene emotweni mase uthintile. Siyabonga kakhulu dadewethu, thank you so Siyabonga much. kakhulu, baba Awuqhubeke umsebenzi omuhle. Kuthiwa #fihla ihlazo likamakhelwane wakho. Onotho akabhekelele ongenako. Sosuka la siyobheka umeya ukuthi yena uzizwe njani emva ukuthi sekhona abantu abathi nathi singalibamba iqhaza. Siyabonga baba Mswele. Thank you so much. Siyabonga. Ngicela lo engaze naye ekwaHeineken. Siyabonga. Hey, mfowethu. Uyaphila? Hayi kuhle. Hayi nomfowethu. Sesiyakuzuma manje. Hayi wenza kahle, wenza kahle. Simzuma umuntu kodwa siyamzuma manje. Lezi insizwa lezi eziku-association ehweba ngotshwala. Izona impela ezingifonele zathi angiphuthume ngizela ngoba nabo bafuna ukuyovela ngesikhathi besibona kade sivela. Ithini into? Nongalo asibonge sifisa nje ukubonga kakhulu. Kunensizwa yakaMbhele okuthiwa uNhlanhla Oscar yakhona la endaweni. Yes. Iyona ewusihlalo abahweba ngotshwala la eMshwathi. Yes. Ivelile kuthina njengomasipala yenze into engajwayelekile kosomabhizinisi. Wathi ayi nathi siyafisa ukufaka isandla esimeni esinjenganalesi esenzeke eMshwathi. Yes. Hayi simukele ngezandla ezimhlophe Nongalo. Namhlanje beyisithi hayi izofika nabangasenhla kwayo. Yes. Nakho ke sekufika nawe kusho ukuthi nawe ungasenhla. Nami ngingasenhla. Kusho ukuthi nawe ungasenhla nakho ifika nawe ke. Okwethu nje ukubonga kakhulu. Yes. Sithe masixoxa nayo si-management ne-troika yakamasipala. Yes. Savumelana wathi bengasinikeza mhlambe amaphasela angabanele abantu mhlawumbe aba-100 nangaphezulu. Oh yes, yes. Sasisithi hayi abawahlanganise bese beyasitshena masibawahlanganisile sizobe sesiyabona ukuthi siya kanjani phambili. Kodwa nje Nongalo kuba khona kwakho nokubambisana nemiphakathi yonke osebenza nayo kuyalenza umehluko kubantu. Ngoba thina sesiyathemba ukuthi uwenzile umehluko ukuthi abantu bekubona usemshwathi ukhuluma ngenkinga ezenzeka khona akubona nje lababotshwala ukuphela abasumile bakhona nabanye abasifunayo ukuthi singalekelela ngani thina nondaba makunje ithi ke cha izandla sizivulile. Siyabonga kakhulu nendaba. Ake sizame wonke nje umuntu onento abona ukuthi engayibeka phezulu kwetafula wozani welokhu uzasondelana. Siyabonga Siyabonga kakhulu. Thank you so much.